Izikolo ezimbili ekade zivulwa namhlanje zivulwa uNdunankulu on behalf of uGovernment waKwaZulu-Natal. Kodwa iy'kolo zonke siyafisa ukuthi sizigade ngoba iy'kolo akuzona ezahulumeni, kodwa iy'kolo ezomphakathi. Nazo kubalulekile ukuthi siziprotecte, ikakhulukazi ngoba uma singaziprotect kusho ukuthi abazukulu ngeke basabanaso iy'kolo. Ngenhlanhla-ke mina Ndunankulu ngafunda khona la emadadeni esikolo nje la kuthiwa isiyamukela ngafunda nje kusukela standard 6 also standard 6 ugrade 8 manje. Wona uma umphathiswa wezemfundo kufanele u-adjust ukagcine ukuthi standard so ugrade 8. From time to time ngiyobabona ngoba bangenza ngawo umuntu. So eNyukhasela kube naye elinye lamakhaya because ngikhule nje ingala they've contributed. Ngakho khona ngibona nothisha wami e-Afrikaans. Sosikhathi sashaywa bayishaya. Asashaywa manje baba. Uhulumeni ziningi iy'nhlelo anazo zokuthuthukisa abantu nokuthuthukisa imfundo. First babonge bonke othisha baKwaZulu-Natal abafundisa iy'ngane zethu ngaphansi kwesimo esingekho kahle, kodwa bazinikele bafundise ngisho iy'ngane nangama-holidays kodwa bengakhokhela. Ukhombisa wona ukuthi sinothisha abakwazi ukuthi imfundo hayi abashayela izandla Ndunankulu siyafisa ukubonga ukuthi uma umnyango unenkinga yokukhokhela iy'kole in terms of minimum standards ukwazi uku-intervene ukhulume nomphathiswa wezimali bakwazi ukuthi basinikeze imali ngaphambili ukuthi iy'kole zizoqhubeka zifunction. Lokho kukhombisa bona ukuthi manje-ke uNdunankulu ngokwepolitiki uyi-IFP kodwa mina ngiyi-ANC akekho ongakwazi lokho. Kodwa uma ephatha uhulumeni akabuki ukuthi wena uyiphi inhlangano. Uma kwazi ukuthi uma umnyango esiwuphethe unenkinga azangathi hhayi lo ophethe la kuyinhlangano ethize, kodwa ngoba sonke siphethwe uhulumeni oyedwa okundunankulu ukuthi bayi-understande lokho leyo futhi bangahlukanisi ngoba abantu ibona abavota ngalolu hlobo lolu. Nawe uwona uhulumeni futhi sibambele futhi uzophela u-5 years. Abaseka lokho abafuna sizobabona after 5 ngizamutsho lokho ngoba kubalulekile ukuthi sikwazi ngoba kufanele bakhona istability kuGovernment uzokwazi ukuthi intuthuko iqhubeke iye kubantu bakithi. Ngalawo mazwi lawo ngoba ngishita ngifuna ukuthatha isikhathi eside sofisa ukuthi-ke sesele iy'nsuku ezimbalwa ezi-less than 8 ukuthi abantwana babhale ama-final exam. So socela abazali babagqugquzele abantwana bafunde, babagqugquzele abantwana bastadishe, bafunde nangama-extra classes kodwa la bafunda